Wenze njani? Angicazi umkhona asasithe sihlabu wona lapha siyinsizwa siyasini lapha ya bhuku dweke ibhuku lapha Ilento ogqoke imbilitis angazi ngempethu umkhwanazi inkinga yabo yini ogqoka amabhuluku abapitshana Umqobo yini lapho emegqoka ibhuluku limqoqayo kona kuyahlekisa-ke ukuthi indoda nje singaveliwe nje kudabuka amabhuluku uyabona mfazi umkhwanazi inkinga yakhe yona ubuka kakhulu uGcuqwa yonke into ayenzayo ubukela uGcuqwa kodwa into edidayo uGcuqwa uno-6 room yena uno-2 room ubuka into engasile ayisila kayibuka wona babubukela kubanje abala ekhaya sihleli lendlu iy'planka ayisesihlali siyaphuma esandleni siyaphuma esandleni khona indoda usuyibona lakhe ngey'tini hayi cha ngiyithandela wena nje kakashe manje sengiyonona uyona ukhulumela ngededengu ngeplango la hayi kodwa ukwazi ngoba phela usushilo ukuthi abanye babukela mina kumina engibukela kubantu usho ukuthi sazobona elinye iplangwa la komakhelwane asiqhubeke nale kamkhwanazi obuya ngibhede uyabona umkhwanazi into engiyibukayo njengamanje ufuna ngimthathe ngimhlalise la nami usuku lonke engibuka nje indlela engigqoka ngayo ayekela doda ugqokayo yazi amahloni kimi esadatshukelwa ebhuluke santu into zasekhweni emphakathini sake lokho babantu kunqoba manje ngiyahlekisa ngengingasho yini ehlekisayo leyo vala kwento yasekhweni noma ukudabwa kwebhuluke kodwa phela kuyahlekisa kwakwendoda endala izidabuka amabhuluke manje bese fika umkhwanazi abuka wena nje ubuhlezi uphethe ocela imbaba bakopele nalokho uma ebheda ngiyamklapha akunendoda yabukela kwenye indoda nendoda ayifundi ukuzakhela isithunzi sayo kungaze kukhala umfazi wona baba ufana nobaba wasibani ney'ngane ezalayo zokhula yibuke baba wasibani banjenge-role model ukhona egcekeni ngenzeka lutho awuciko ukuthi akabuki wena ubuka lo mbukayo amthandayo hayi akhona lokho hayi nje kusona kakade phela-ke uma engabuka mina hayi ube ngadukile ngiyabona nguswini babathi asenzeni itiye esibuze sike siphumele iy'ndaba zabantu baba uma uthi usho nami bala hayi baba uyangizwa nje ukuthi unayo le nto awuzosini ngiyakubona manje ufuna amadoda abantu bebebukela kuyo ebuke ngithi uzothi ngifuna amadoda ukuthi ungithathe sokwazi awubuye kucelembe ngoba noma ukhuluma usantazana izandla uyotshela isigenza ngifuna ukugenqa kuhamba wemvalo ebusuku hayi hamba lo mkhwanazi wakhe lo ongene uthandweni lethu emshadweni wethu mangithi ngiyakhuluma hayi ubaba hayi ubaba akafuna ukulalela ufuna yini uzumkhwanazi yonke into manje uyangixaka lo baba ngoba phela umkhwanazi uno big house thina sihlala e2 room hayi mina engakuphawula la ukuthi yena akayithembe yena mina ngiyazi ukuthi njoba ngishadile naye ngeke ngiyenze into enze umkhwanazi kodwa khona okunye okuhle ngiyafisa ukwenza kodwa lokho athi kubi cha wena uyakubona kodwa lokho kubi noma mhlawumbe ubuka lokho kuhle noma uyazenzisa wenza athi akuboni lokho kumbi lokho kubi hayi angingeni phela ngeke ngenze yonke into enziwe yena kodwa ngiyazama ukuthi okuhle nami ngikhethe kulokho okuhle ukuthi wenza kwami sizame khona futhi umama uthi akaboni lutho likopelayo luhle ngoba uzalinganisa ngokuthi ngihlala ku2 room umkhwanazi nesithabathaba somuza ukopeli lokho Inamakashana kamenza apho zomlazanga amevane nabendlondle nophaphe ekhanda sibingelele kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika sithemba ukuthi abantu baphilile gama lo hlelo ke libizwa ukuthi wabuyelana emendweni lami uKing Sichaka ngwakaluqa asingena straight odabeni siza ukuthi osihambele namhlanje ukhala ngani sabona ma yebo ninjani siyaphila ngana wethu ubani lo Mamseleko Mamseleko yebo ubuze ngani lama
Shadele kwaDlamini, ngizwe ngokuhlukumezeka uDlamini. Umyeni wami sashada sibancane kabi, manje usenomngani wakhe olokhu mesixabana noma ekhuluma ufaka uDlamini. Manje lonto ingiphatha kabuhlungu kangangokuba manje ngize ngicabange nokuthi ngibuyele ekhaya ngoba manje ayisekho into engithi ngikhuluma naye ufaka lo mngani wakhe, ekubeni lo mngani wakhe lo uno-big house thina sihlala ku-2 room. Ngiyambuza ukuthi baba why phela ngoba manje nalo muzi siwakhile mncane, why ungitshele ngomngani wakhe uDlamini, amthatha ahambe naye abuye ebusuku. Yabona nje ayisekho nje ukuba kubambisana kulo muzi wethu. Manje ngihlezi ngimbuza ukuthi hawu baba ngoba phela sashada sibancane nje, why manje sozovuma kungena umuntu wesithathu othandweni lethu athetheke yena athena umngani wakhe uDlamini yena umkhwanazi ngeke yena ngisazobuza impela afike uganwe uDlamini phinde umngani uba uDlamini ngeke umkhwanazi umngani wakhe nje ngeke ngize ngimhlukanise nomkhwanazi mina. Okay, kahle kahle wona ma uthi into enibanga ukuthi umkhwena wakho ubukela umngani wakhe yonke into. Yebo, ubukela kumngani wakhe yonke into. Mana-ke ey'ntweni kanti ey'buka umngani wakhe awuyithandwe? Angiyithandi izinto azenzayo umkhwanazi ukuthi mangixabana nomyeni wami uDlamini, umyeni wami angitshele ngoDlamini, angitshele ngoDlamini. Okay, so njengamanje wena uyakhuluma naye umyeni wakho ukuthi ufuna umbona uDlamini engayena umkhwanazi, right? Yebo, ngike ngamtshela ngathi angiyithandi lento Dlamini oyenzayo ngoba phela thina sashada sibancane, why uthandweni lethu kube khona umuntu wesithathu. Okay, so ngikubuza umention ukuthi umngani wakhe lo mkhwanazi unebhazabhaza wendlu nina nihlala ku-2 room. Uke wayikhuluma naye leyo nto ukuthi mhlawumbe nawe ufisa ukuyibona uphakama since ebukela kumkhwanazi wayengabukeli ngokwendlu? Yebo, ngike ngayikhuluma ukuthi hawu baba yini wena ungitshele ngomkhwanazi, kube lo mkhwanazi impilweni iphila ayifani, umkhwanazi unomuzi omkhulu thina sisahlala ku-2 room. Bengicela ukuthi uthando lwethu libuyele la kade lukhona ekuqaleni ungakamtholi umkhwanazi ngoba thina mina ngowami umuzi usawu-2 room wakhe mkhulu. Ungezwa kanjani ngomuntu onomuzi omkhulu? Okay, kumina kuyalahleka kancane wema, kodwa-ke ngizozama ukwenza ngathi ngiyakuzwa, kodwa-ke noma ngingezwa. Into engifuna ukuyithola la yokuthi ikhona nemizamo mhlawumbe engakashadi obuyibona ukuthi nina nobabili niyavumelana manixoxa izinto obona manje sekunomehluko since nishadile sekukhona ngalo mkhwanazi womngani wakhe? Cha, ngangakaze ngimtshele ngoba wayengakabi khona umuntu wesithathu. Yonke le minyaka bengekho umuntu wesithathu. Cha ma ngizwe kahle. Engifuna ukuzwa mina ukuthi ubaba wakwakho uDlamini, yebo, ubenza kahle engakafika umkhwanazi? Yebo, benza kahle. Benivumelana ngezinto? Yebo. Ubuyibona inqubekela phambili? Bengiyibona inqubekela phambili, siphila kahle. Njengamanje inkinga yakho yini ukuthi nina uthandweni lenu nomshado wenu anikhuli? Emshadweni wethu othandweni lethu si right, kodwa manje into enkinga engathi akusekho ukubambisana kahle indaba kamkhwanazi. Konke yena ukhuluma ngakho mention umkhwanazi? Yebo. Okay, ukuthi ngifuna ucacela la ukuthi into okuyiyona kahle entshontsho ekukhiphile emendweni ukuthi umkhwena wakho anisabambisene ngokulalelana, kunalokho uprefer ukulalela umngani wakhe enze izinto ezenziwa umngani wakhe, usho njalo? Yebo, ngisho njalo. Okay, mhlawumbe-ke masikhuluma naye umyeni simbiza simsondeze eduze, uready ukuthi ukhulume naye mhlawumbe umvulele isifuba? Yebo, ngiready. Mani ukhuluma naye ninobabili mani ukhuluma ngale ndaba? Hayi, asilwi kuphela, siyathethisana ngasikazi ayena umuntu oshayayo umuntu wesifazane. Phela ngiyathetha nje kuphela. Oh, naye agcine nje ngokuzwa lokho kuphelele lapho? Yebo. Mhlawumbe ake sizwe kuwe ngokwakho, iyiphi indoda ofisa ukube umkhwenyana wakho, ofisa indoda yomkhwenyana wakho ibe njani? Mina angifisa ukuba nomkhwenyane ongithi mangikhuluma naye angilalele, nami mekhuluma nami ethi akawuthanda u1 no2 nami ngimlalele. Yebo. Okuyinto engenzeki ke manje? Akwenzeki lokho. Okay, kanza ukuthi siyakuzwa ke lokho, sinquma amakhanda nje sishiye idikiza siyoza ukuthi mhlambe laphana uma Mdepana mayekhuluma nobaba lokhulunywa ngaye baba Dlamini bazokhuluma bafikisane phi. Mina nani ahlanganise sisonke sibone ukuthi mase sikhuluma nabo behlangene bela sizovumelana ngelilodwa igama lokwenza isombululo yini na? Asambeni.
Okhulu ukuthobeka ngicela usasa lethuba ngikubingelele mbukeli weBlack Life TV ohlelweni lethu luthi wabuyelani emendweni. I am uMlangeni Magasela. Okhulu ukuthobeka mbukeli cela ungivumele ngibingelela ubaba oseceleni kwami. Ngakhuzwa ke bafethu ukubizwa abantu abadala abashadile abaganelwe ngobra wami, bhuti wami, uGayi. So nje ngimile entweni kababa bafethu singadini. Sawubona njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukukhulu ukuthobeka ubingelele nje umbukeli weBlack Life TV. Bese uyazisho ukuthi ubaba ba okay siyabonga Siboniso Dlamini ngiyeza kuthiwa now you married ushadele hey wakhetha kusa early wakhetha kudala noma wakhetha manje isithe uqela manje liphi mama mfethu sure so izinto lezi ezenza ukuthi yena abona ngathi wena ufuna ukuya phambili futhi yena ubuka mhlambe ukuthi mina ngizwana nabantu abangapheli kwami mhlambe abangiqhubeka ngezinto ngokwenza awu kanti ke wenza kahle nje mfethu Dlamini ngoba phela vele ukuthi noma kuthiwa wakaqini kahle hle ephaketheni kodwa ukubukela kubantu abasinephakethe eliqinile kuyakusiza lokho ngoba nawe uyakhuthazeka ukuthi nama wanna get there angithi so yena akayithandi leyo nto hayi ngihlale complain njalo mamsele impela hayi yena siyathandana kuhle kodwa hayi complain yakhe ngathi maningi uyileli mama ehlezi licomplaina nje so ufuna ukushintsha into oyiyona wena nangendlela ocabanga ukuthi impilo iright ngakhona mebhekene nemobhekene nayo wena wedwa qiniso njalo ngoba mina ngizolela nomngane wami yonke into imnandi yena manje mangithi ngiyakhuluma uhlezi ethi wena yonke into ngivela kusibani manje iyona lento esenza ukuthi singaboni ngaso mhlawumbe wena yini usumbukela kangakanani phela manje nawe izithuse leyo nto because akufanele ukuthi umubukela kumuntu kuze kuthuse ungabe usukhulumisa kwakhe sikwazi ukukhuluma ngenye indlela sikuze ukukhulumisa kwakhe njalo ukubukela kumuntu kodwa ukuthi siyazwana namngane wami umfanazi kodwa manje inkinga yakhe iyodwa phela ilo wami endlini complaina yini kancane mina sengikhulume ngomfanazi umfanazi vele ngingakhuluma uyena umuntu osiphinda isikhathi naye yena kodwa umuntu futhi engimkhonzile nami ayinayo indlela ngimkhonzile ungalwani ngiyashona kunzima ukuphila kodwa akazasola ukuthi mhlawumbe niyathandana cha ucike ukuthi nje izinto eyishoyo kuyenzeka baba leyo nto uthi abantu besizwe bazane kanjalo kuyena akaza kusho yena yini akaza ashe lapho kusho ukuthi akukho nzima ke hayi ukukhala ukuthi yonke into engifuna ukuyenza mina kuzolinganisa ngoba ngimkhonzile futhi wenza into enhle nami ngisho ukuthi ngizama nami ukuthi ngibe sendaweni right enkulumeni uhlezi umfaka kuyenzeka isikhathi esiningi masixoxa ngoba nami ngisho ukuthi ngiyenza into ibe right into esikhuluma ngayo into right bhuti wami asenzeni kanje asililanda imama Sanibingelela ke nonke babukeli beBlack Life TV emakhaya igama lohlelo olubizwa ukuthi wabuyelana emendweni isigaba sethu ke sokugcina la siphetha khona konke sasihlangene ke sonke so4 kabala mkhinsicanga ngalokho khona mamdebhana nondaba kambahle gagasha awu wemfowethu mangibona wona ngiyancibeka wetches ama-lies yabazi ama-lies everywhere is lies bukele Black Life sesiphinde sabuya kuyisigaba sethu sesibili kulolu hlelo olubizwa ngokuthi wabuyelani emendweni we have ke umndeni kambe sithe umndeni wakabala ekhaya kwaDlamini nasiba likhulu yes umndeni kaDlamini bafowethu sifisa nabo ukuthi babone ukuthi singakwazi yini ukuthi sinokukinga sikhenikhe lemshado yabo kuphinde kube right sanibona mama yebo njani siyaphila nathi nalibabazi la nalibabazi kodwa hayi ibabazi liyakududetha hayi alingiphathi kahle ibabazi icikwa yini Thomi lo mkhwanazi wakhe lo ongene uthandweni lethu emshadweni wethu mangithi ngiyakhuluma hayi ubaba hayi ubaba akafuna ukulalela
ufuna yini uzumkhwanazi? Uzumkhwanazi yonke into. Manje uyangixaka lo baba ngoba phela umkhwanazi uno big house thina sihlala e2 room. Sino 2 room thina. Yena umkhwanazi uno big house. Manje angazi ukuthi why afuna ukuthi alalele yena engabulalela mina emshadweni wethu njengoba sasifasile ukuthi hayi sohloniphana. Yes ngiyakuzwa. Kodwa baba ngeke ngathi ukhuluma naye wachaza udaba ukuthi no umkhwanazi wena baba sengisho kuwena noNdaba. Umkhwanazi uyena umuntu abukela kuyena. Ilolu model. Yam-inspirisha. So every time ufuna ukuyaphezulu vele abuka umkhwanazi abona ukuthi kuzofikeka nakena. So umama iyamxaka leyo nto ubona ngathi ayiyona into eright. So mengifisa ukubuza mama ukuthi wena ngokwakho ubuwrong balobu ukuthi yena umkhwanazi uright nakhe right ubona ukuthi fanele bengazwani ngoba vele yena akekho kwi-level kamkhwanazi. Cha ngisho ukuthi bangazwani kuphela angathathi into ezenziwa umkhwanazi afuna uku-acta nalapha kumina ngoba phela khathi sishada umkhwanazi wayengekho. Izinto esasikhuluma soba u2 emshadweni wethu wayengekho umkhwanazi. Manje mina anginankinga ukuthi bazwane kodwa angaboni into ezenziwa umkhwanazi bese yazenza naye. Awumbalele uyibale nje ukuthi njengokuthi wenze umkhwanazi nawe akwenza khona azokwazi. Njengokuthi nje umkhwanazi uyaqonwa. Awu kanti Manje mina ngishadile. Ngizomthemba kanjani ubaba wakwami mangabe ezwana nomuntu osashela osaqonwa. Ekubeni naye unomfazi ushadile njengoba nathi sishadile. Ayingeke. Manje iyona into edala ukuthi mina ngingathandi. Dlamini uyeza face ukuthini ukuphawula wakho kulolu daba? Hayi mina engakuphawula la ukuthi yena akayithembe yena mina ngiyazi ukuthi njoba ngishadile naye ngeke ngiyenze into eyenziwa umkhwanazi kodwa khona okunye okuhle ngiyafisa ukwenza kodwa lokho athi kubi cha wena uyakubona kodwa lokho kubi noma mhlawumbe ubuka lokho kuhle noma uyazenzisa wenza athi awukuboni lokho kumbi. Hayi lokho kubi hayi angingeni phela ngeke ngenze yonke into eyenziwa yena kodwa ngiyazama ukuthi okuhle nami ngikhethe kulokho okuhle ukuthi wenza khona sizame khona such as umama uthi akaboni lutho likopelayo luhle ngoba uzalinganisa ngokuthi ninihlala ku-room umkhwanazi nesithabatha abasomuza ukopeli lokho. Ngiyakuzama kodwa phela amandla awalingani ngeke futhi size sifane emhlabeni. Kodwa naye kumkhwanazi membona umama King embona ubra wakhe omthandayo ehleze encike eduze kwakhe akasamkhalimisi ngani ukuthi mhlawumbe mungenza kanje ndoda ukuze nawe ufike la because mina mesabangani phela fanele sizame ukuthi singaqashisana kanjani. For instance khona nye friendship mama okuyibuke nabantu beyenza ubona ukuthi la uyakenjoya lo namandla ukulandela abantu abangenamandla. Okay. Ungamtshela ngokudla endlini ukuthi akukho ancama ukuthi niyodla inyama ubuye usuthi kunokuthi niyothenga igrocery. Khona nje uhlobo labantu abanjalo ukuthi mhlawumbe asisho ukuthi umkhwanazi unjalo kodwa abasimazi kodwa khona abantu abakanjalo akholwa ukuthi as much as bekubona ukuthi uxakile but akukho kubona ukuthi bafuna ukubona ushintshile. Bona bakuthanda nje bakuthanda ukhothama kubo bakuthanda uhleli bancenga all the time mawuzama into engcono ukubona uma bengafanga ngimbono negative bazokwenza sure ukuthi leyo nto ayiphumeleli. Ngiyakuzwa. Bafuna ukugcina useduze kwabo. Ngiyakuzwa King ngiyakuzwa. Abangani abangekho ke right labo efanele ukuthi umuntu aqhelelane nabo because umngani mfethu ufanele kube umngani mfethu mhlawumbe ngikhulume nawe Dlamini uyangibona Magasela ngiyakubona wenza lo msebenzi kanti ukuthi kanje kulo msebenzi yazi emsebenzini kufunakala umuntu onje yazi and imali ngicabanga ukuthi ithini yakho lapho yabo uhamba nawe umngani wakhe akakwazi ukuthi athi vele usebenza lapha right yabo ebebona kodwa mhlawumbe imoto anginayo or I don't even have a house yabo leyo nto sometimes mhlawumbe ebukuza kufanele kube khona ukuthi angikona ukuthi uzongipha khamisa ngithele but uzongikhalimisa ukuthi indaba akuzame nendaweni ukuthi because ngicabanga ukuthi kukanje so wena baba akakwenzi umkhwanazi lokho. Hayi akakwenzi mina umkhwanazi angisamthanda ungixolele umkhwanazi mfethu shamasi peace please yazi indaba angasamthanda naDlamini ukuthi niyazwana
kodwa wena uncamela ukuthi uchoose umkhwanazi over your wife owamlobola. Because umezizwa engekho right, imenza feel insecure lento yakho kuhamba no bamkhwanazi ngoba umkhwanazi uyaqonywa. Yini manje wena ungakwazi ukuthi umbone nje bese uqhubana nempilo yakho manje wasumnamathela kakhulu, the more unkosikazi wakhe engamthandi the more wena umthanda. Hayi iqiniso nje umkhwanazi siyazwana sisuke sixoxela kube mnandi nami ke ngokuba nethemba ukuthi usengakwazi ukuthi angisize nami ngiyithola indlela yokuya phambili. Ngiyabona nje umama nje bekhala ngokuthi unayo inkinga kodwa ke bengaliboni mina phela iphutha lele asekhala kakhulu ngalo. Ufuna uzulibone wena ukuze ukwazi ukuthi umama umlalele kulokho akushoyo ukuthi akekho right. Ngiyamthembisa ukuthi ngizozama ukwenza kube right. Mama nangethu uyakuthembisa uDlamini. Hayi mangabe ezokwenza ukuthi enze kahle ayekele istyle ade senza. Hayi nami ngithi hayi ngizobekezela. Ngizobekezela ene ngibona ukuthi sengiphilisa kanjani, sekusekhona umehluko yini othandweni. Sibalukhulu ake ngizwe mhlawumbe ku yini le othi mawuseduze kaDlamini ufile comfortable le ekwenza ukhululeke kakhulu engenzeki mama phela njengoba unonkosikazi showcase unkosikazi ufuna kube nesikhathi la khona manginomama sekwenzeka ukuthi ngifila right. Ngiyakuzwa machaza umkhwanazi uthi niyaxoxa nijabule kube right. Uhluke yini ehluke ngomkhwanazi nonkosikazi wakho? Hayi ayikho into engathi ngingayibalula ukuthi ihlukile kodwa nje ubungani ngingachaza kanjalo ukuthi sabangani nje ya ikhona lokho engakubeka umama lokho kumphatha kabi angiboni ukuthi njobe echaza kodwa inkingi ukuthi wazi ukuthi uyaqonywa ke mina angihambi lezi zamaqondo. Kodwa ke uyabona Sibalukhulu even le genge le ethanda ubumnandi izokutshela le efika ithunya ama-ayisi ukuthi ifika nentombi ziphelele khona lapho vele ithandana nomuntu othuma indoda yakhe ama-ayisi ngenxa ukuthi uma uyindoda kwayikhombisa umncane ngaphansi kwenye indoda lo muntu othi uyamthanda naye ukuthandayo ugcine seluza i-interest kuwena ngoba ubone ngazi ukuthi awukwazi ukuyimela wena siqo akakwazi ukuphuma phandle akhuluma abantu besifazana abanye ukuthi nginendoda nakho kwenziwe indoda yami abe proud ngawo. Umama ubheka into azoba proud ngayo ngawe engekho umkhwanazi akaphiki ukuthi umkhwanazi niba bangani kodwa nemphazamisa umkhwanazi yonke into nekhopha umkhwanazi akakwazi wona siqo uyimela ukuthi noma ngathiwa ngibhekile ubaba engakwenza ukuthi ngakwenza ukuthi ufuna mayicabanga ngabuka ukuthi ubaba engakwenza phathi umkhwanazi uzomthini mayise kanjalo ke usesezogcina sehlonipha kakhulu umkhwanazi kunawe njengomuntu amgani. Wona ufuna udweba isithombe sakho njengendoda kumkakho ukuthi ufuna mayicabanga kubuke indoda enjani ufuna mayefuna ukuyiqhenya ngawe kube nezinto kude ongathi hayi ubaba uzolivusa lo dongo angathi ubaba ngizocaqala ngibuza ukuthi benomkhwanazi bangakuphi kufanele uqale umkhwanazi iqala before kuze indoda yakhe akusekho right nakhe naye kumenza angabi neshow ukuthi ushadile noma wenzani because akakwazi ukuthemba indoda yakhe fully indoda yakhe ibhizi nangezinye izinto. So umuntu wesifazane nomuntu wesifazane uyafuna ukubona indoda yakhe strong phambi kwenye indoda akekho nje ufuna ukubona indoda yakhe isubmita non-stop phambi kwenye indoda as much ukusubmita ku right but submita wisely njengoba bebuza nje mamdephane khona into enikhuluma ngama imisebenzi okay mawuthi khona into umsebenzi asibone one day usubmita le ndlela ukuthi uyakuhlanganisela izinto akuhlanganisela impilo yakho yayibona uyaqhamusiza njengomuntu obrow akuhlanganisisa akuvula amehlo uthi ungawenza 1 no 2 ukudwe naDlamini mhlawumbe kwi-plumbing and khona ithende ezoqhamuka ngicabanga ukuthi ngikufake yabo into kanjalo yabo nakhona akuwona ukuthi ukufaka wazi lutho ukufaka ngoba ekubona ugudi kuleyo nto ukwenza nelima njeke umuntu abe ne-construction eyenza payment yemgwaqo ekwazi ukuthi wena ugudi entweni eno-cement kodwa angakuplaka ukuthi ungene lapho angisho ukuthi umkhwanazi zenze njalo kodwa ngisho umkhwanazi unezinto azaziyo ongazazi wena angakuplaka angene kuzona akungabe mnandi ukuthi nishaye iy'ndawo niyaxoxa mhlawumbe nishaya inyama ubuye ekhaya kunomsindo akuyindawo ngiya-understand ukuthi iphakethe alilingani ngeke sakhe sonke iy'thabathaba but iphakethe mangakalingani but iphakethe ukuze lilingani akubonakali nawe umele ekhaya lakho njengendoda akubonakali ukuthi umama uyayigqaja ngawe njengoDlamini
lento nje osihleli la sikhuluma umshadweni kodwa sinesibongo esiphakathi nendawo. Ayiyenzi sense. Kanti Uyindoda kubizwa enye indoda sikhuluma ngomkhwanazi manje. Hayibo leyo nto uzasithi mina athathe nje bafethu le tade ngikhuluma ngithanda. Mhlawumbe sikhuluma umkhwanazi nje sisho lo mpela omiseka abantu lapho ephoyisa. Hawu ngeke kasoze. Mama sakhuluma lo baba plus foxisa amagama nale video ngaphuma. Hayi again. Angithi again Dlamini. Hayi akuyena. Awusakhulule. Kwathi Kodwa ke mama ubaba uyathembisa ukuthi uzozama ukuthi adjust yabo. Wena ucabanga ukuthi ngikwazi ukumitha halfway na umlinde nje naye mhlawumbe khona izinto ezohlangana naye unethemba nje besho ukuthi umkhwanazi uzomvulela amasango kwenye indawo. Kodwa phela nawe ubukusheshise baba ngaze kubele. Ngaze kubelethe hambo mama. Hayi ngizomlinda yena ngizobheka phela ukuthi ukumlinda kwami kuneqiniso yini lapho. True. Manje ngekho iqiniso nami hayi ngizohamba ngizobuyela ekhaya. Ngicabanga ukuthi uyizwelile kudlamini usiba likhulu. Mina King ngicabanga ukuthi okwami sekuphelile ngala. Yeah. Senu ngakho Hayi badla bengidlala ngawo. Your closing Phelile statement. nganza kwethu nina nje nobabili longisana into yeni baba. Yeke usayida nomngani, usayida nomngakho nibulungisa into nibuyelana nibe right nihlale emzini nokube sharp. Ube indoda uyimele emzini wakho. Hayi ngizwa kahle ngiyamthembisa nami ukuthi hayi sizoba indoda. Ngaza kwethu sibonga kakhulu ke uthando lwenu, sibonge support, sibonge nje ukuthi niyaqhubeka na subscribe niya like. Lo 1 million okhona kona into yokudlala kungenxa yothando ne support yenu qhubekani nibe njalo. Silandele njalo ku social media platforms. Sinithandana. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Black Life TV.